kukhona umcimbi ekhaya, kuba umshado, umembeso, umemulo, umquliso okanye umhlonyane, noma ngabe imuphi omunye umcimbi onawo ongakuphoqa ukuba ugcine uqashe i-mobile freezer, kulula kakhulu. Xhumana neSekozi. iSekozi yenza kube lula ukuba ngempela ugcine konke okudinga ukugcinwa esiqandisini ukuze kungonakali. iSekozi iqashisa nge-mobile freezer, kanti kulula kakhulu futhi ukuxhumana nayo ngoba ungaxhumana neSekozi Etio Service ku-073 2847 okanye ku-076 036 6281. Kanti iSekozi Etio Service ayigcini nje ngokuqashisa ama-mobile freezer, kanti ikhona i-sound system okanye ne-stretch tent. Xhumana neSekozi, siqhubekela phambili. Kanti iSekozi Etio Service izinze endaweni yaseMuthu, isigodi kwaMphazima, kanti ayigcini ngokuqashisa endaweni yakwaMphazima kuphela, iyaphumela nangaphandle ezindaweni ezakhelene noMphazima. Ngalokho kunemigomo nemibandela.